ngikushiye ithemba lami khona kungenzeka ngikushiye ithemba lami khona kungenzeka mama ngikushiye ithemba lami khona kungenzeka ngikulahle ithemba lami ngoba amathuba omsebenzi maningi bandla ngoba amathuba omsebenzi maningi bandla yemazweni mina ngihamba ngiye emazweni ngikushiye ithemba lami wona kungenzeka uthemba lami bandla ngikushiye ithemba lami hayi ungakhali awu bandla ungakhali khona kungenzeka ngikushiye ithemba lami kungenzeka zangiqeda umoya wami mina angeke zangiqeda umoya wami mina izilimo baba ngeke izilimo baba ngeke angeke zangiqeda umoya wami mina awunoma omunye ngangibukela phansi angeke ngimuzonde omunye umuntu mina awunoma omunye ngangibukela phansi angeke ngamuzonde omunye umuntu izilimo baba ngeke awunomehlobo engangijikela awunoma umndeni osungijikela mina awungisho isithandwa singangijikela angeke ngamuzonda omunye umuntu mina ashe babheme eshe ngalesikhathi hayi bafowethu asinibingelele namhlanje kuhle ukubingelela ngokwakaZulu sithanda nje kulokho sidamane sinenzele izinto ezimnandi izwi lomlingo ke leli abalaziyo kanti abanye bathi ukhozo olumpunga cha bafowethu singakujabulela nje ukuthi nezakhamuzi zaseningizimu Afrika ukuthi kukho konke esikwenzayo kube khona ukuthi kunabantu abakwazi ukukhulisa lawo makhono lawo ngoba uma igenge lengangathi noma esuke isazama kunabantu abazoyeluleka lokho kungaba nomphumela omuhle kakhulu kungandi abantu abagxekayo kanti nje uzuthola abanye abantu abaningi bengene ezintweni eziningi enjengezidakamizwa ingenxa yakho ukuthi ayisekho lezi zinto lezi ezigqugqumezela amakhono ngalezi ayikhathi ke sasazi ukuthi omasipala bakhonela izinto ezifana nalezo
ukwakha ama-sport, ukuhlonza amakhono emphakathini, kanjalo abantu abakwazi ukwakha amathuba emisebenzi basapota. Usuthole ukuthi-ke siyindlu emnyama sibukelana phansi. Uma ngenza nje isibonelo, baningi abaculi engingathi bangenile, siyabona bayathuthuka ngesimanga sabantu abaneso elibukhali nabantu abafisa into enhle. Kuhle lokho, kuhle kakhulu. Singabala abantu abanjengoGengcobo, siyabona obaba uMabalengwe, siyababona nabo futhi basondele kakhulu kulezi zinto lezi zemiculo. Singeke sigxile-ke kuyo kuphela-ke, kodwa bengikhuluma ngayo ngoba sikuwo lo mkhakha lo. Yonke nje into ekhona ethinta ukuthuthukisa amakhono amancane, cishe singabona kwehla nezinga leli lentsha ekhombisa ukubalekelwa ikusasa ngale ndlela exakile. Ngoba uma sobheka nje igenge eningi iphume ey'koleni isigxile kakhulu kuzo lezi zinto lezi ey'dliwayo, okungaba-ke umphumela wokufa kwezwe-ke leli esikulona. Ingakho nje mina ngizothi-ke ngigqugqumezela lokho ukuthi bafowethu, noma ngabe umuntu uyabheda ngendlela abheda ngayo, ngoba phela uma ebheda wena uzobe umuzwa ukuthi uyabheda, mhlawumbe khona abangamuzwa ukuthi uyabheda. Awube nendlela yokumbonisa ukuthi umbonise umakhe. Ngicabanga ukuthi lokho kungabasiza abantu abaningi. Ngapha kumaskandi sinazo thina lezi zinto ukuthi oma-idols lapho kwesivumeleke khona ukuthi siyoyidimbela khona. So ngicabanga ukuthi ikakhulukazi emabhinqeni kuyiwona engicabanga ukuthi aselele emuva ey'ntweni ey'ningi. Even nangokudlalwa kwemiculo kuma-television, kunamashow emiculo le eminye uma ungathi uyabuka thina sisikasi kakhulu, asitholakali. So kukuthina-ke ukuzakhela-ke into engcono nento ezothuthukisa isizwe sakithi. Ungabheki umuntu yena siqu sakhe, lokho okwenzayo nje uzobe ukwenza kungaba umphumela omuhle ezweni esilakhile noma esakhele lona. Awamaningi engiwashoyo bafowethu, ey'nkundleni zokuxhumana ngikhona laphana ku-Instagram, uMthembi Izwi Lomlingo Masuku, uzongithola khona. KuFacebook iphejini lami ngikhona Izwi Lomlingo uMthembi Masuku SA, ngikhona futhi nakhona ku-WhatsApp ngiyatholakala. Ku-YouTube khona uMthembi TV, uzofika uthole i-album lapho esigcina ukuyenza engicabanga ukuthi uzofika uyijabulela kakhulu. Isandla sevula ikhanda, ngibonga. Ngaphinda ngayihlaba wajabula usiphelele umfoka qwabe kwelakithi enhlathi emishini ziyamazi.